namhlanje ngicela sibuyeni le drunken driving ne-impact eba nayo kwi-future yakho as u-driver. Ukuphuza it's not a problem uma kuthiwa uzophuza uyihlalela endlini, but indaba iqala la usuphuza usuba semgaqweni, then emva kwalokho uthola ukuthi sinama operation noma sekwenzeka ingozi. So ngicela ukuni-advise njengamanje uma ukuthi ninothisile, especially la e-KZN we've got so many ama-roadblocks enziwayo adila kakhulu nge-drunken driving. So avoid being a state sabantu abaphuzayo e-KZN bagcina sebelahlekelwa impilo just because udrive ubephuzile. Uma ufuna ukuyiphuzela siphuzele uyihlalele ekhaya, because this thing will affect you. Abanye benu basebenza endaweni la each year abasubmita khona ama-fingerprints abo, so uzophuza ubanjwe, mawusubanjiwe uboshwe, mawusuboshiwe kuthatha ama-fingerprints akho, ungagcina usulahlekelwa umsebenzi just because sekuvela wena ukuthi une-record lokuthi uke waboshwa. So bafethu akekho umuntu olwa nenjabulo yenu, kodwa jabulela ngasekhaya, ungajabuleli ngasemgaqweni. Ngiyabonga. Hayi wengane zakwethu, ngiyathemba uzwele advice ephuma komunye usisi abangama-traffic officer ke lapha nengane zakwethu eqwashisa kabanzi mayelana nokushayela udla amanzi amponjwana ukuthi kuyingozi enkulu kangakanani. Lokho ke siyakwenza impela noma bakwenza abanye, kodwa akusinto kumele ujwayele ukuyenza laphana. Kube ukuthi mhlambe ke isimo siyaphoqa, kungabe ukuthi nje into wena ohlezi uphila ngayo ukuthi mina ngiyashayela impela ngidakiwe, kodwa ke ungazi nasekhaya ukuthi ufike kanjani. Kuyingozi kakhulu mhlambe laphana uyasebenza ugcine esuthola ke laphana kube necala laphana ke njengoba chazela usisi ukuthi ke ungagcina usulahlekelwa isinkwa ngenxa yokuthi ke abanye abantu baye baginqiswe ithupha emva kweminyaka laphana ke mangabe usuthola ukuthi unecala elikanjena uginqiswe ithupha, sokuyavela laphana ukuthi ngumuntu laphana ongakulungela ukusebenza ngenxa ye-criminal offense ke lapha ngane zakwethu. Ngiyathemba ke uzwele, ngiyathemba futhi ukufikile emadlabeni, ngiyathemba futhi uyalalela. Ngaza kwethu bekuyizona ekade ngilithe zona ukuniqwashisa nje kabanzi mayelana nokushayela udle anempondo ezincane.